Mawungakuthatha nje osekhaya umbeke esithombeni kwenziwani lapha ya kulolu hlaka enisebenza kulona. Okay. I-Women's Forum kahle ibhekelela abantu besifazane that are within i-Department of Health. Sibabhekelela ngezidingo zabo ehlukahlukene, be it their health, isimo sabo somnotho, inhlalakahle emsebenzini nayo yonke leyo nto. Sikhava nje i-aspect enkulu ephathelene nomuntu wesifazane. Kahle nakhona sike siba nama programs esiba nawo siwa implementayo ukuze ukuthuthukisa umuntu wesifazane ngaphakathi kwi-department. Iphinde ki-Women's Forum ayiphelele head office kuphela. Okay. We've launched and launcha still kuma district where we have ama district Women's Forum. Ungapheleli futhi lapho. Kuphinde kwehlelele kuma institutions where we have ama institutional Women's Forum. So lokho kuse inhlelweni kuyalaunchwa okunye sekulonchiwe bayagijima nohlelo lwethu le forum because sifuna wonke umuntu wesifazane kwi department abhekeleleke.